Sekukhulunyiwe yonke indaba yami. Jesus. Sekubekiwe yonke indlela yami, ngakho akekho umuntu ongaguqula okwaprofethwayo. Awona Jesu. Hey, Nkosi yami. Hey. Oh Jesu. Hallelujah. Kungaphezu kokuba bekungakhala i-keyboard, kungaphezu kokuba bekungakhona obhekhayo, Jesus. kungaphezu kokuba bekungakhala i-mic, Hallelujah. noma kungena audience. Sengizohlala phansi, noma kungacisha ugesi, kodwa yonke imisindo ikhona nje ngaphakathi kuyi-worshipper. Akudingi kuze kube neziginci zinhle, zikhona, kodwa ke noma kungathiwa sikho, ngizothi mina yidla kakhulu umnikazi wayo ukuze yona ihambele nje kuwena, ngoba kunezikhathi la iphimbo lizosha khona ne-audience ingakushayela izandla. Kungakadalwa lutho emhlabeni, lutho emhlabeni, Sengikhona. Kwakuyo Thixo. Sekukhulunyiwe yonke indaba yami. Sekubekiwe indlela yami. Akakekho umuntu ongaguqula. Akakekho umuntu ongaguqula okwaprofethwayo. Haleluya. Umuntu ongaguqula okwaprofethwayo. Glory to Jesus. Hallelujah. Ake sithi izandla, bazalwane. Angifisi ukudla isikhathi senu, bazalwane. La, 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 la. Glory to Jesus. Singahlala phansi, bazalwane. UNkulunkulu. Hallelujah. Awu Jesu. Cela sibambe, bazalwane, cela sibambe, cela sibambe. Bakhona abantu bayo, bakhona abasazoyisho, bazalwane, abanikazi bayo. Glory to Jesus. Akakekho umuntu ongaguqula. Akakekho umuntu ongaguqula. Akakekho umuntu ongaguqula. Akekho umuntu. Oh, la, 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 la. Akekho umuntu ongaguqula. Ongaguqula okwaprofethayo. Ilabashathakalabahoshaya. Ongaguqula okwaprofethwayo. Sengizohlala phansi. Be a worshipper that knows. Khona ukuthi akekho nasemkhathini naphansi kwamanzi noma phi. Be a worshipper lele lalifana siyazi ukuthi njengoba thina singama worshipper sathatha indawo kaSathana ngithi lithi wayethi menyakaza nje kuphuma imisindo wayethi methi nje kuphuma imisindo. Imisindo siyakha kwi-intimacy noMoya Ingcwele. Imisindo siyakha kungekho muntu. Sengizohlala phansi MC. Imisindo siyakha kungekho noshayela igubhu. Lushawa wuye umnikazi wendumiso. Ngoba phela njengoba sihlangene asihlangananga nangolethu phela la. Ngicela ukubuye ngisho phela asihlangananga nangayo. Sihlangene nomnikazi wayo. Bazalwane, if you want ukuthi uhambe ibanga elide, mazise uMoya Ingcwele. Ungalazisi nephimbo lakho kakhulu, mazise uMoya Ingcwele. Uthi uJesu uma esehamba, anginishiyi noda, nginishiya nobani? Nginishiya noMoya Ingcwele. Oyoba umduduzi, abe umsizi. Athi uyonikhumbuza konke. Manje uzobe iworship enjani ushiya umkhumbuzo wahamba phambili. Sekubonakala umama Mathenjwa phambili washiya umuntu omkhumbuzayo. Sekubonakala umama Mathenjwa phambili umsizi usesele ngemuva. Wake ubona wena umshado umetron ehamba ngemuva. Ngoba phela noma singomakoti kodwa ukhona umetron, ubani igama lakhe? UMoya Ingcwele. Angifuni ngisho ukuvula izwi ngoba MC angifuni nje ukuvula izwi ngizokhuluma nje. Ngoba la bazalwane khona into ezodalwa uNkulunkulu. But abantu abazohamba beshaya intambo abazothatha uMoya Ingcwele. Ngoba kuzofika isikhathi la ngelinye ilanga angakumemi ulethu. Kodwa uMoya Ingcwele usakumemile. Kuzokwenzeka ngesinye isikhathi ufike ube khona ama i-mic ikuphasi usabathi bazokunika bangak kodwa uMoya Ingcwele ukhona. Be a worshipper that is hungry and thirsty for uNkulunkulu ngaphezu kwesiphiwo onaso. You know kulezi insuku ngifikela ngizwa ukuthi thatha konke nginoJesu, I'm broken, my heart is broken. Ngifikela ngiyamangala nangoba ngicula nje nginibona nithi angiphinde ngicule ngoba ayikho into engaculwa yimi ngaphandle kaMoya Ingcwele. Akusekho nento ongenza ngifuna ukubonakala ukuthi ngikhona ngoba ngiyazi ukuthi ukuvela kwami akusizi uMoya Ingcwele ngeke. Akekho nomuntu ongaphuma ephilile la mina bengihambela ngokuthi ngabona ngonyaka odlule ngibasa umlilo kwavutha ibhodwe. Akukho naphimbo ebelingaculwa yimi kube khona ngisho into nje eyodwa engenzeka uma uMoya Ingcwele eshiwe ngemuva. Ukube benginalo isikhathi ubusuku bonke bengingakhuluma ngoMoya Ingcwele size siyovala ngoba nje khona umuntu odinga uMoya Ingcwele la. Awudingi ngisho iculo mhlawumbe elikhulu elingaculwa, udinga nje ukuthi nawe ungamthatha umezo wakho akubiyele umhlengi wami noma abantu bengasekho. Ilaba kushika badalika baya. Noma ngashayelwa umuntu izandla ngihamba ngedwa. Ukhona uhamba nami. Na ungamthatha umenzo wakho. Oh, kodwa Moya Ingcwele. Ube insizwa ethi miqhamuka. Thank you, Jesus. Zithi noma beyixoxa ishintsha into ayikhuluma ngayo. Ngoba maqhamuka unamehla awu-4 ney'ndlebe eziwu-4 wena. Maqhamuka wena kunenkazimulo kababa la. Awu siyabonga Moya Ingcwele. Hallelujah. Nanjengoba ngimile nje. Ngabeletha, ayikho into engashiwo yimi ishintsha umuntu. Jesus. Kodwa uMoya Ingcwele uyawenza umsebenzi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Sesothandaza, bazalwane. Umdumisi, bazalwane, umuntu ongathandi kakhulu nokuvela kubantu. Amen. Ngoba lapha endumisweni uyaxetshulwa kanje. Hey, Nkosi yami. Ubani ozongibambela? Ukhala hasimandaliyoshi. Hallelujah. Manje nje uNkulunkulu mawuhleli naye, uNkulunkulu ukwenza kanje. Jesus. Akaqoqi uNkulunkulu, uvela kuhlephule lento obucabanga ukuthi uyiphethe wena, uyayithanda, ayihlephule uNkulunkulu. Jesus. Umezo wami Ah, Jesu. akubiyele. Awusiyabonga uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amthatha Hallelujah. umezo wami Thank you, Jesus. We worship you. akubiyele Thank you, Jesus. umndeni We wami. worship you. Hallelujah. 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 uNkulunkulu ongasiki. Thank you, Jesus. uNkulunkulu Uyabakhosayo. Uyabakhosayo. Ibababababakhosayo. Ilabababababakhosayo. Awusiyabonga, siyabonga, siyabonga, siyabonga. uNkulunkulu ongamuva wena, wengumwe wena, wengunamandla bayeke. Thank you, Jesus. Bayeke, bayeke. Hallelujah. Bayeke, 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 bayeke. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngiyacela sonke sibe ngey'nyawo zethu, simdumise uNkulunkulu namhlanje. Bayede! Ushama makhosalaba. Bayede! Ugcwele Jesu. Ugcwele Nkosi yethu. Uphakeme. Akekho ofana nawe. We love you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ugcwele. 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 Uphakeme kakhulu. Inkosi ephakemeyo. Akekho njengawe. Phakama Jesu. Phakama Nkosi yethu. Phakama Moya Ongcwele. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Oh, Father, we love you. Bayeke konyama. Oh, we glorify your holy name. Kushama makosa. Bayeke konyama yomndeni kaZulu. Hallelujah. Ugcwele, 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 ugcwele. Hallelujah. Bayede Jesu. Kushama makosa. Phakama Jesu. Thank you, Lord Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. Umoya. Bayede. Thank you, Jesus. Usukhona kule ndawo, usukhona kule ndawo. Hallelujah. Jesus. Ngicela abafuna ukwamukela amandla kaMoya Ingcwele bese la. Jesus. Just one minute, just come and receive the power of the Jesus. Holy Spirit. Ngicela bagijime, bagijime, bagijime. There is no time. Thank If you, you want to receive the power of the Holy Spirit. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. If you want to receive the power of the Holy Spirit, come, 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 come. We thank you, Jesus. Hallelujah. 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 If you want to receive the power of the Holy Jesus. Jesus. Phakamisa izandla. Jesus. We need your touch, Father God. We need your touch, Lord. We need your touch. We need your touch. We need your touch. Phakamisa izandla, receive the power of the Holy Spirit. We need your touch, Lord. We need your touch, Lord. We need your touch, Lord. Woo. Mama, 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 mama. We need your touch, Lord. Yebo, Jesu. Receive the power of the anointing. Receive that power. Receive that power. Receive that power. Receive that power in the name of Jesus. Ooh. Kukukukushikapata. Ungasali lapho phansi. You need the power wena. Kipa pa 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 pa. Kukukushetetetete. Krika pa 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 pa. Kerere pa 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 shete. Kipa pa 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 pa. Ribobo koko shetetekete. Riba ba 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 kete kesheta. Riba ba kudoko shita kata. Riba ba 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 kete keshete. There's power in this place. There's power in this place. Receive. Angizukukubeka izandla. Just receive. Just receive. Just receive it. It is here. Riboko. For the last time, 1 minute, bazalwane. All my cares and burdens to you I roll. Mestikelia usikania. Hallelujah. Ukitikibislia aprukustikebe iriba hasumenyelia apasuli. Oh, siyabonga uNkulunkulu. Rikoniala ila mahusina ili mahula ila mahula maila ila mele mahosina Jesus. ila mahala mahaya. Yebo, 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 yebo. All my cares and burdens Oh, Nkosi uNkulunkulu. unto you I Jesus. All my cares and burdens Unto you. Sakulia. Khona abantu abasonjalo la ngaphambili. Thani, all my cares and burdens. Unto you. Iribahando. Irina Irina usikaliana. Irina maniora hariora. Irina musaya. Mando kosaya. Where is the MC? Odia mandola bosi. Irina mando dia mama salama. Irina makosina. Receive the power to worship Jesus. Irina mando dia maho. All my cares and burdens unto you. Receive the anointing that breaks the yoke. May the Lord use you in much. Ngaphezu kokucabanga kwakho. Ukuthi ikheli yasi.